Ngiyakutshela lo nomzanyo umashonisa wasekasi ikhara legina seli-descendant lengozi from estudio.za new version kalaqhasha uphula kwasani anyone okolodayo uyadla ngiyakutshela umhlathi uhlephuka simahla. Hey bafethu yelinyalo nguthatha hle bafethu kunzima ngani ma kulunyalo ya linyalo bafethu izo Kimrambula yena hle bafethu ngeke ngimhlalele jwalo nje bafethu uSteve Ovo ubuyikoshaya itef ngiyakutshela umnikazi urelease Shepherd. uSteve Ovo alishiyaza yongena ejardini. Abanikazi beproduct bamlande khona. Lethi plasma ndoda seseyinto le plasma ndoda lethi plasma ndoda Msakeza nibuye ngabo 8 ndoda ungafuni size senze ngenye indlela ndoda ndoda Steve-Ovo Bula man bula yazi ngenani ngoba sisabani ngenani ngizobona something siyabuya hayi mona nguthe wanyela ungathi la katibili 35 man Mongkong man yo man ngoba mina bangishanga spear for interest rate in rand nina ke ningcono ke mina lo muntu lonkuku distance 40 miles bafethu 40 miles nadla muthari mlato bani khuluma mama mcolo wami ubuhlungu lo muntu lo wasemlandweni lapha ekhonjini la lato lona ke bananyela muthari ngiyakutshela zifika kanje kudala bazidetector. Okay bafethu lalelana oyi-1 makabheki lapha omunye angene la ifune esibini mina ngizombheka ngale muva mhlawumbe usadlula ya uthisile mona uthisile uthi uzenza uClevo ubalekele emva kwendlu wazithele phezu kwakhe. Wena Rasta, mele ususe lento la inhloko. Toti imundo la inhloko. lento ngitshela namasi mba Endoda lo muntu lo yakudelela mara kabonisi. Uthi lento omtshela yona amasimba. Hayi lawa when I think of ibunu amasimba uyakudelela lo mfo. Oh. Uyangithuka kahle lo muntu. Ngifuna uyongishayela le yanja, ngizokuphi 200. Ngifuna evidence, maqeda ukumshaya umshuti. Ngiyakutshela angiyeki le mali uRasta ngifuna ukumfundisa abantu. Ngifike ngokuzomqeda mangilenda ngimthola relax enalamajida. Rasta Mr Bob Marley ngiyacela ngapha kancane mfowethu sikhulume nje kancane. Umuntu adobhistina ngiyakutshela uvele wabona ukuthi ngize ngokuzomqeda. Kungitshele nje ungisa kami uyangibitha manje ngiduthile amajida unafi ungisa mfethu ungisa kami Ngiyaka evidence. Yeah. Pose la. Endoda lo muntu uphozile lo. Ngathi umshayanga lo muntu. Lo muntu ngimlemazela abo points laba. Limele. Hayi, le mali ngizokunika amaqedwe kumshaya lo muntu. Kwamanje ngathi umshayanga. Lona uGeneral wamavesti usuke ekasi uzadaye ebayeni for ukuzozama into yokusheba. Ngiyakutshela imali yonke iphelele esinkweni noma baloni reason why ayele wayotshontsha leqanda.
Isithole esichilile ivele iqabanga ukusidelela. Ningazongibheka kanje. Masimbeni noyi2. Kweche, ungamiye ku-general. Ifike lapha kwaye ibekele iqanda ingene erumini iyo prepare ezinye zezinto. Ngitheleke ngokuzomdisciplina, ngiyakutshela ungijwayele rice. Angilanda ugeneral ngibaleke enye into angivimbe ngale ngakamqi. Yazi ngithole kanjani leqanda wena lwatha? Ha? Ukuthi uzohlanyisa ugeneral, CEO yezinja. Qeda ngayo manje ngibhale ngayo phansi njengebhensela. Yekela ukumhlanyisa wena yazi. Indlebe ende kanje. Angizwa. Yalifuna le. Ngiyayidosa le. Ngiyangizwa. Lona uNtibane indoda yamavodka. Ngiyakutshela uyothenga ibhodlela nge500 yokugcina. Zithi zisachilile zidla isipholo kuvumba kumzanyo azolanda lentwana emkolodayo. Yalazi malini? Ngiyakutshela uchithe le bhodlela. Aaron bamdose nge1 uNtibane asondele. Ngiyakutshela ilandele kokusela ivele ishayite enwa. Umzanyo ayilandi ibulala iyenthi ngeFR. Iphindele ngasedladleni. Iyabona ukuthi sizocula amagugu ivele isijafe. Ngiyakutshela ugcina balekele likhwa vela ayothenga elinye. Bolikalo mkhulu. Angazi bawukhipheleni. Ungabuza namasuthu azongifakazweni. Bolikalo ngoba maye wena ubaba Khimenechi uyasi-own. Kumele ukhiphele umkhukhu wami. Hayi. Namrambula ungazongijwayela kabi ngizwe. Uhambe uye ku market end siyofuna umkhukhu Hey, wakho. shut up wena. Ngoba usebonyoni. Ini? Ha. Why vele?